Thokozani babhemi bami, sanibonani ugogo Manzini. Why mara ningenza umuntu onamanga kanjena? Hayibo, ama-cleansings bekuyinto ya last month. Bekuyinto ya last month. I'm sure nje. Ngithola ama-calls wababhemi abayi like 10, 11, 12. So lokhu kusile. Gogo, ngicela ungifake inkosi yami nami kuma-cleansings. Ngizoza no-250 okukhanyisa. And yazi ngifila kabi because angithandi ukujikisa umuntu willing ukuyenza into, you know. So beku last month babhemi bami. Manje mangizokhipha futhi umuthi wami ubiza kangaka nkosi yami. Again. Angazi. And kulo December ngicela ukucacisa because ababhemi abaningi niyabona ukuthi amehla kanjani. Ababhemi abaningi aba-understand. Face to face consultation asiyenzi December. Siyenza i-online consultation nje kuphela. Njoba ningibona ngihleli la. Siyenza i-online consultation i-350. Ne? Uya ngiwhatsappela ku 0761915097. Wenza payment and then ungiphe wonke amagama akho nesibongo sakho sihlole. Mawuza la ekhaya. Uza sozoyenzani? For insebenzo uDecember manje ababhemi busy. Bafuna ukulungisa into zabo for next year. Mawuza la esigodlweni uzela insebenzo. Sesidlulile la. Babhemi bami. Into eyenza ukuthi ama face to face siwavale manje kubhizi. Uthola ukuthi kufika umuntu ozothatha insebenzo kumele siye emfuleni. Kumele soshaya impinda. By the time sobuya nini? Usalindile wena ngaleso sikhathi leso. Niyang understand? So kulo December ukubethela insebenzo abafuna umsebenzi abafuna ama promotion ukugezela nje unyaka ozayo. Amabhavu wona saqhubeka but this time you guys are paying for amabhavu angisho babhemi bami. Angikho kule weekend, no walk-ins, you make an appointment. Asikho Sevillas ugogo Mafela uyahamba. Finally, excuse me. Mafela! Uyekhaya nkosi yami. Izala. Oza ngapha. You are finally going home. Yes. How does it feel? Usazobona nje ekhaya. Indlela angeke usilahle. Angeke ngizobona. Khehla, ibhudlu lakho leli. Ngicela ulibeke la. Ngena ababhema aba different la. Lingajantshwa abantu. Ulibeke la maphakathi. Yeah. Ngizobona ekhaya mara sokugcina iPalm Springs. Yeah, li right. Sokozana. Sokugcina iPalm Springs la. Hayibo. Enofundisa nokhehla mkhuba wakho ne. Beniyaphi ekseni? Wasesitolo. So waze emagunyeni. Thokoza baba. Ufika nje. Sengiyazazi indawo. Yo. Ene kuyokusiza ne. Thokozani baba. Oh, all right, ungasilahli ke. Bantu baseVillas explain ukuthi siyaphi phela. Siya eVillas. Hayi ubuyaphi nje uqedile ukuthwasa hlala kini. Njani baba? Hayi baba ihle. Njani baba? Bekumnandi ukwazi siyabonga. Ngizoyenza iBryant next week ngolesithathu. Oh zososela. Thokoza baba. Oh tshela abantu ke baseVillas ukuthi siza kuphi kahle kahle. Siza eVillas extension 8. Ne guys, sengizikhohle ukuthi icela ngabani yabona ke iPalm. Uyabona ke? Maka indlela sekho. Yomoshela bo driver bethi petrol. Maka si extension 8 kodwa khala ngabani maka indlela sizoyithola indlela engikhohle. Hayi
Alright yini ke babhemi bami. So angifuni ukuthi maybe umuntu angifonele weekend athi angishongo hayi inkosi yami na ku WhatsApp yami ngibikile. Alright baba yini ke ngiyanithanda.